Lekhamera ngiqale ibhizinisi lokushaya ithongo. Wavele ngiyazi nawe ungane bazongisupport. Futhi nje imali ngayithola lapho. Futhi ngingayenza nje ibe ningi ngapha. Awazi ngishaya ithombe. Plus yaphila lekhamera. Sure. Before ngiqale ibhizinisi lokushutha abantu. Abo ngicela ungisupport ndoda. Ngakushutha nje isithombe so. Bona kanjani lapho? Angishuthe wena ngizole albesajala. Awume kanjalo. Esi. Hayi, sekurayithi manje sengiyibona. Okay. Hawu, zirayithi nje. Hayi ngikulethela ama-customer manini mina khululeka. Asho njalo ukuthi ayi sure. Ikazi balapha labafana vele bathi bagcine. Esikhulu. Kodwa fika kahle la ngisacabanga nje. Ngilinde abantu labazodlula kongoshaya ithombe. Lana bayathanda ukushaya ithombe. Ngabheka nje angiphile nebhizinisi lakho. Abantu abaningi abafuna ukukhokha. Akubona bonke abantu abangafuna ukukhokha, abanye bazokhokha. Othi kutshela ama-impact ngalento oyenzayo. Okuhle imali izongena impela uzoyithola yona imali. Okubi abantu bazovele bekudicilele phansi ungatholi imali. Usengicabanga ububi nje mfethu, usengicabangela okuhle. Ngeke ngihlise president abantu kwasokashaya ithombe. Okay. Manje singakha nemali. Before ushuthe abantu uqala ushuthe mina sibone ukuthi hayi eyinto yakhe yasebenzayo. Hayi uthi kushaya ithombe ngokubona. Yeah, mfethu, ngiyangise. Hayi. Ushuthe kahle. Awuvule isinqo. Awu. Awuyayi right. Sibashuthe abantu. Kodwa khona into engizoyithola mina okwenza le nto. Hayi, awusizokunikeza imali, ukhululeke uzobona. Okay. Enze njalo. Abafana nenzani. Mfowethu, asibingelele nosibingelele. Othi sasiphaphela. Sodlula mfowethu, ngoba siphaphela. Hayi nito ngithathe ithomba nizihamba phambili mhlawumbe nizomlungele. Bazophaphela. Wena mfana wakhona noma kanjani ngiphinda ngempambe yazi. Ngicela mfana sengizama. Zamani mhlawumbe nizomlungela. Usijwayela ngabe nomfana ngabe. Hayi, abafana bangijwayela namhlanje kufanele ngibakhombise ngempela ukuthi mina ngukhanda leni hayi lento labahlale beyenza. Hayi mina sengamsanga lo muntu lona. Mfethu ambingelela wena mfethu. Sawubona. Mfethu manje kwenzakaleni kuwena? Kodwa le ndoda nje yakhulumisa kwembuzi. Hayiqake la. Mthakathi lento othi kushiye mina ikamera yakho ungazi nami ngikhulumisa kwembuzi. Hayi hamba. Ngagcina uzofuna umuthi lapha mina. Hey kona kade agcina hani. Hayi hamba kahle kodwa. Kancane. Hayi. Hamba kanjani uthi esikoleni? Yakufani bona kuyazamela. Hayi kunjani ngizama ukuxhawula lento. Hayi. Uqhubeke kanjena kuyaphaseka kodwa. Kuyaphaseka ngempela. Hayi kunjani hayi. Izobonana. Ya. Awusebenze njani manje?
siyawenze njani